Sikubingelele mbukeli siphinde sikwamukele kuhlelweni lethu i-SK Media Productions. Sicela ukuthi uma umusha bakithi kule channel uklikhe bakithi subscribe button ne-notification bell so that masiphosta enye i-content entsha ngendaba ey'shisa YouTube ezoba ukuqala ukutshela. Ngale nje ngokuchitha isikhathi mbukela singene kuzindaba esikuphathele zona namhlanje. Namhlanje sikuphathele indaba ethinta laphana uKhuzani Mfokampungoze. Sibonile ey'nkundleni zakhe zokuxhumana ebhalile ipost ukuthi kulo nyaka lona kungenzeka bakwethu ukuthi gcine engasikhiphilanga inoni lika-2020 ngenxa yokuphazamiseka kwey'nhlelo zakhe kulandela lapha ukuphazamiseka iy'nhlelo zakhe ngenxa yesifo lapha i-coronavirus. Cela ukuthi-ke mbukela isithombe-ke sale post ngizosifaka ku-YouTube kodwa kafushane nje sithi bafethu kulo nyaka ka-2020 unyaka ohlukumezile kuphazamiseke yonke into njengoba nibona nje kungasebenzeki ezinhlelweni eziningi. Singena nje kuJulayi manje lesifo ilokhu sibhilitile, lokhu okwenza kube nzima ukwenza imisebenzi. Okubeke kwacaca-ke mbukela ukuthi okungenzeka ukuthi uma kuthi lesi sifo lesi siyaqhubeka kanjena singagcina singayitholanga i-album ka-2020. Babe ney'pawulo-ke nama-comments-ke abalandeli bakhe uKhuzani ukuthi njengoba phela bona bahambiselana nalo mbono wakhe uKhuzani ukuthi engakhiphi i-album njengoba e-studio uyakwazi ukuya wena wedwa ngaphandle kokuthi kuze kube khona abantu abaningi. Kanjalo futhi nomculo uyakwazi ukuthengeka kuma-online stores. Cela ukuthi-ke wena mbukeli uma kunolwakho uvo ngalolu daba likaKhuzani ubeke nawo umbono wakho lapha kwi-comment section. Kule post-ke mbukela uKhuzani uqhubeke wabeka okunye futhi kwemigomo okudala ukuthi engagcini engakwazanga ukukhipha i-album ka-2020. Ubike ukuthi njengoba nazi nje nani kulo nyaka kaJulayi bezobe iy'ntombi ney'nsizwa zibheke laphayana kwimpucuzeko lapha ezobe yisina idedlelana khona. Ukholwe ngokuthi uKhuzani ngeke eze kwazi kunzima ukuthi ube umculi ukhiphe i-CD ugcine ungabadlalelanga abantu ngoba sibonile ukuthi iy'nhlelo zakhe zemicimbi kulo nyaka bekade ibheda futhi i-album yakhe ayikhiphile inhloko nesixhanti ayikwazanga ukuthi ifinyelele noma iphefomele live kubantu, akazange sithole isikhathi salokho. Sisekuzo mbukelo ey'shisayo-ke amaskandi sicela ukuthatha leli thuba sibongele insizwa laphayana Umntuyenziwa Umvokakhanyeli ngesiphuzo asithulela abalandeli maskandi. Sibonge nje bafowethu ukuthuthuka komculo uqale nge-app igcokama elisha kuthuthuka kanjalo nengezo sayibona ingenile emculweni. Sithi cha nje iy'ngane zakwethu siyibambe njalo inhle lento le ingeyethu. Sithi nje nangesinye isikhathi ingane zakwethu uma umusha kule channel click i-subscribe button bakithi ne-notification bell. YouTube uzokutshela phela uma kuthi khona esikufakayo. Siyabonga.